Mhlonishwa ayisiyakumukela emsakazweni Nongoma FM. Siyakumikela nathi umsakazi siyajabula kakhulu ukuthi usinterviewer sibonge kuwena nakubalaleli bakho. Ngqongqoshe nazi indaba eshaqisayo esithola lapha Mama uNyembu yakhala ukuthi bemuntu ohamba ehlala xoshwe la ukhaliswa ukuthi umnike indlu ezohlala nezingane zakhe ayothi mayefa azi ukuthi ingane zakhe uyishiya iphephile. Umuzi ngqongqoshe ulethe isithunzi. Kutheni ukuphalwa omama abangaka mabekhala enyembezi bethu uNkulunkulu azakubusise kulesikhathi samanje? Sicela nje ukuthi baze abantu base South Africa ukuthi njengoba nje siletha lezindlu yithukuthuku zabo. Ibona abavotayo libalele ilanga noma lina bavotele thina mase sivotelweke into esiyaziyo thina ukungalali siyoplana intuthuko. Kusijabulisa kakhulu mangabe kuyinyembezi zenjabulo esuke beyikhala. Nyembezi zenjabulo. Namhlanje usubonile usubanikile abantu ama-title deed wabanika ubunikazi bomuzi kakhulukazi lo mphakathi obukhala ukuthi ubunganakiwe wamakhaladi sukumele phezulu unaka siningi isikhalo samakhaladi ukuthi awanakiwe kodwa ukhombisa ubuholi wasukumela phezulu ngqongqoshe wanaka la. Nginenhlanhla mina ukuthi la kulo masipala ngiqala ukusebenza ngathunywa usomlomo umama uNkonyeni ngo-2009 ngaze ngahamba after ukhetho ka-2011. So kule ndawo le okwesibili ngizoletha amatayitela ngawaletha noNgqongqoshe ubaba uRavi Pillay and kulokhu bangifonela wathi hayi bo baba uKK siyazwa kuthiwa wena usu-MEC manje amatayitela ethu ayashoda ngempela ke besiwalethileke amatayitela alomphakathi wala ohlanganisa abantu bakithi kube amandiya kanye namakhaladi and siwakhiphile and bajabule bonke ngoba thina suhulumeni osiza yonke into umsebenzi wethu ke ukuthi sisize wonke umuntu singambandlululi and ngazi ke mina ngikhulele kakhulu ngendaba yokuhlupheka elokishini lamakhaladi okuthiwa iNewlands East. Mawufika eNewlands East nje ubizwa ngomalume ubaba KK ngathi nje nina ngabashana bami nonke banizalo odadewethu ngisho ogogo nomkhulu bathi umalume ubaba KK. Kubalekile ukuthi njengezwe sazi ukuthi sihlanganisa zonke leinhlanga kodwa ke mina phela ithi ngiqhamuka kuKhongolose. uKhongolose une principle ye non racialism uthina sibandlululi ngokobuhlanga ukuthi umuntu uyikhaladi umuntu omnyama umlungu noma uyiNdiya noma uyiChina asibabandlululi sithi sonke siyafana ngoba iBhayibheli lisho phambi kaNkulunkulu. Ngiyacela ngempela baba uNkosi njengoba usuchazile ukuthi ngempela nibandlululi kakhulukazi bangaka abantu asebezuzile la abazozobunikazi bemizi. Namhlanje njengoba kade sila besizothula amatayitela aselungile awu 244 indawo ezimbili khona indawo okugcwele khona abantu bakithi okuthiwa isedlamini labo bantu labo nabatholile amatayitela abo awu 44 bese kuthi ke lo mphakathi ke nje sikuwona njengamanje iForestdale awabe be200 and asibiza imali eshisiwe ke umsakazi lamatayitela sohulumeni ngoba asisho ukuthi umuntu akayikhokhelela itayitela ngoba kulukhuni kubantu bakithi esibakhele izindlu ukuthi angaraise u25,000 rand ukuthi athole itayitela. So ke kubalulekile ukuthi uhulumeni ukwakhele indlu uphinde futhi ukulekelela ukuthi uphunyele ubunikazi babo and sicacisile ke kubona bajabula kakhulu abantu bakhona uthifuna bakuqonda ukuthi itayitela likunikeza ubunikazi balowo muzi wena nezihlobo zakhe eziyolandela izizukulwane. Okwesibili nalomhlaba lo indlu yakhe yakhiwe kona sekungowakho lo mhlaba akekho umuntu ongakhulumela okunye. So ke kubaleke ngalokho besibaluleka ukuthi sicela ukuthi lezindlu abazakhele uhulumeni bangazilokothi bazidayisa ngoba mabeyidayisa kusho ukuthi izingane zabo bathi aziyohlala eTradini nasemahlathini and besizwana kakhulu kabi ngoba ke lo mphakathi lo oxubile ngifike ngakhuluma ngesintu ngaphinde ngakhuluma ngesilungu ngeke ungithinteke emsakazi esilungwini nathi benguthisha wesilungu verse. So ke nabo bamzwe kahle ukuthi umalume uthini.
ake sibuke ikakhulukazi umsebenzi ongawo osuwenzile uhamba indawo ikuphi ukuthola obekufika mhlawumbe kube izinkinga ikakhulukazi usuka komthwalume usuka Potchefstroom zonke ikwazi Natal cishe usuyigijimile Big 5 Hlabisa kuphi ikuphi ukubukile ukuthi kufike kube izinkinga odabeni lezindlu odabeni lezindlu zikhonyana izinkinga. One, usathola ukuthi kusenabantu abaningi bakithi kakhulukazi abahlala eindaweni zamakhosi abanesahlala endlini zodaka bese kuthi emadolobheni baningi abantu bakithi abahlala emijondolo ingakho ke somnyango ozokuhlaswa kwabantu waKwaZulu Natal sihamba phambili ngokwakha izindlu eSouth Africa eindaweni zasemakhaya ngoba siyayiqonda inkinga yezindlu zodaka nobubha obukhona kubantu bakithi. Okwesibili ke sibehlangabezane nakho ukulokhu ukudayiswa kwezindlu esikukhuzileke nalapho uhulumeni usekwakhela indlu ikakhulukazi emadolobheni useyidayisa umuntu usebuyele emjondolo abukho ubulungiswa lapho bese ke sikhipha ke ematayitela suke sesikunikeza okugcina ukuthi hayi ubunikazi bakho lowo. Kodwa ke kukhona ke amasipala ngicabanga ukuthi babili noma ababili kuphela abesidalela inkinga banqaba namatayitela. Angithi amatayitela siyoke sithi sifuna ukusebenzisana nomasipala sithathe imali kahulumeni u25,000 rand ngetayitela ngalinye silifake ku account kamasipala mase wakhipha bese bayasigolozela khona nje umasipala abawu2 abasigolozela esabathathela inyathelo ngoba abanalungelo ukugodla amatayitela ethu ngoba yithini siwakhokhele. Yilokho ke nje bakade uyingqinamba ezincane kodwa nje kumnandi kakhulu konke la besihamba khona kwaZulu Natal bebesijabulela kakhulu abantu bakwaZulu Natal ngoba bebona ukuthi ngempela siyinikele ekubasebenzeleni. Siyazi ukuthi ke ngomhla ka29 kodwa futhi siqalelela lolu daba kusasa uqeda unyaka usehhovisi ikakhulukazi njengongqongqoshe ozokuhlaswa kwabantu kodwa uzosebenza njengomuntu osehlala iminyaka emihlanu ehhovisi. Kusasa njengoba usho nje ngizobe ngiqeda unyaka ngiwumphathiswa esengikwenze konke kukhala noma ubani kujabule ngisho uminister wami kujabula undunankulu wami kujabula nozakwethu ngendlela esigijima ngayo ukuletha intuthuko kubantu. Kodwa kusasa ke ngizoligubha kamnandi usuku angifuni ukugqilazeka kusasa ngizogubha unyaka ngiwumphathiswa ngizoligubha ke eHarry Gwala Stadium la engiyothula khona abantu abangaphezulu ka14,000 esibaqashayo ngokwehlelo lo-EPWP siyimnyango kwezakhiwo kahulumeni Public Works njoba sokwenza njalo ke sizonciphisa leli nani labantu abangasebenzi la eSouth Africa. Siyitholile ke imali from uhulumeni kaBaba Ramaphosa okwethuke manje ukuthi siyisebenzise kuqashwa abantu balale bedlile. Ikhona ke lokho esiyokwenza eHarry Gwala kusasa ngifuna ukugqilazeka ngoqeda lapho sesinikeza abantu incwadi zabo nondunankulu nominister wami ubaba uSihlezi Kalala bese ngiyoyiphumulela ekhaya ngilindele okuyolandela ukuthi yini efudeke ukuthi ngiyoyenza ngolwesihlanu. So sinjalo nje sihlele emgwaqeni njengayi amathaya eimoto. Cha kodwa ngempela ke lolu daba ke laseHarry Gwala udaba olukhulu ke lokunikezela kubantu abangaphezulu kwe1,000 ke ezili14. Uyabona ke akufuneke ngempela mphathiso lo msakazo ushiye mase eHarry Gwala ngoba phela thina ikakhulukazi simandla kulesi sifundo umkhanya kude iZululand imajuba umzinyathi iKing Cetshwayo nengxenyana yaselembeni. Manje ke abantu bangapha kufuneke bezwe bonke mase kunikezwe labantu abawu14,000 engicabanga ukuthi ngqophamlando njengoba kukhona ungqongqoshe kazwelonke kukhona nondunankulu uzoqopha umlando awuqali sike sakubona uhamba nongqongqoshe kwaAgriculture wehla wenyuka usebenza. Ungathini ngomhla ka29 kuyavotwa ngomhla ka29 abantu besejabule kade besho lapha bethi inkosi kubusise ubabona omama ukuthi bakhala inyembezi ngempela ukuthi ubakhiphe ngempela wabatakula obhukwini. Sifuna ukusho nje umsakazi ukuthi siyacela kubantu bakithi ukuthi mase kuvotwa ngomhla ka29 zingabe khona ingxushunxushu. Sicela ukuthi kube nokuthula singasabisi abanye abantu sibadedela abantu bavotele noma ubani abamthembayo. Kubaluleke kakhulu ke lokho.
kodwa ke okuyinto ekubalekile mina engayisho cha silumela ukhetho siwukhongolose sicela ukuthi basivotele cishe vese ngibuyise ikhongolose emva kokhetho uthi angizoqhubeka nomsebenzi wokwenza umsebenzi wentuthuko akuwe into eyinkinga leyo kodwa nje okubalekile thina siwuhulumeni oholwa yiANC kanye nokhongolose uqobo lwakho siyimisele ukuqhubeka ezintweni esiqalile eminyakeni engama-30 sinesipiliyoni sokwenza lokho sicela ukuthi nivotele thina ke nabasakazi kanye nabalaleli bakho ake mphazima sawonga kakhulu ukukhuluma nawe la emsakazweni wethu noNgoma FM kakhulukazi sixoxa nje ngalo daba loluzi nje sibona ukuthi umsebenzi omhle kakhulu ngoba indlu ibuyisa nje isidima nethemba kumuntu kunjalo umsakazi hayi sofuna seniyokhuluma noSibiya ke ngempela kungaba kumbi kabi uthi abangakithi le Big 5 Club isangeke bezwe ngoba abantu abaningi kuza nethimbe inkungunelanga eqhamuka lengakithi kwamkhanya kude ezongene kuniza nenkungunelanga eqhamuka eZululand nase King Cetshwayo nala ke kule district ke mina ngibaleke kakhulu ngoba yila ngithunywa khona undunankulu ukuzobheka into yentuthuko khona ke nabaningi abantu abezayo abaqhamuka na kule district kuwo wonke nje lama district akithi kwaZulu Natal siyabonga kakhulu umsakazi